Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fish Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for your love and support. I appreciate you. Real Housewives of Durban is coming back. If you're a fan of the show, yeah, it's Kasuk Chabul. So, na le episode le Laconco athi Nonku gogomi. Mangangazi ukuthi ngubani. Okay, nayi into mina Laconco ngimazi ukuthi uLaconco igama lakhe ngilazi Nonkanyiso Nonkanyiso Laconco ngilazi igama lakhe ngoba sengimbona ku Real Housewives of Durban, but yena ngiyamazi ipicture, ngiyamazi loya sisi loya obehamba umhlanga kwase kuthi ke kukhona nobaba angazi kanjani kodwa kukhona nengane angazi ke noma uLaconco ke usakhona lapha yakulayini, angifuni ukuboshwa. So mayethi Google me hayibo ubani uLaconco, sonke sahamba sayobheka ukuthi ubani, athi uyilo sisi lo, ukuthi phela manje ngithi umuntu uyakhula uyena, kodwa hayibo ngizoyichaza kanjani lento. Uyakwazi ukuthi ikhona i-celebrity oyaziyo kodwa ngeke uzuzisho mhlambe ukuthi ke ubani igama lakhe, his real name or her real name. Bekuyinto enjalo ke mina noLaconco. So ngasikhathi ethi ke akabhekwe online Google me, athi kanti ubalo sisi siyabheka okay, kodwa hayi phela kuhlangene nalokho ngoba usile ukuthi akakazi ukukhuluma ngobaba uyizele yena ezulaConco. So abantu abalokhu beyekela ukuthi befuna lezo indaba lezo, kodwa siyabazi ke abantu bavele bathi ungeneleni pho kule show mayengafuni ukuthi ekhulume ngoba bafuna indaba. Abantu nabo ubuye ungasazi ukuthi kahle indaba lezi zabantu sitholani kuzona ekugcineni, angazi ke kodwa nayikhumbula leya part uLaconco. Ngabona futhi ukuthi uLaconco noNonku hayi abazuzwana lapha. Manje uyeza kuThobile uMakhumalo Mseleku, abantu bathi uMakhumalo uzoyiphendula kanjani ngibuza. Hayibo uMakhumalo shuthi animazi, nimgcina la kuthando nesimbo. uMakhumalo uhleze ekhuluma endaweni eziningi ugcwele abantu, angazi ukuthi ukiphi radio station. So akanankinga nje, ubajwayele abantu nabafana noNonku ubajwayele, nakhona sengisabafana noNonku as if ngiyamazi. uNonku phela sesimbone lokhu nje enamathela uAyanda, efuna idrama ngoAyanda nendaba kaSifiso Ncwane, umphefumulo wakho lalo ngokuthula. So Makhumalo ngeke zabe nankinga yokuthi aphendule, futhi ushilo ukuthi manje uze kule show ukuze azothola abantu azokwazi ukuthi akhulume nabo. Hawu uthini Makhumalo mayithi uzothola abantu akwazi ukuthi ekhulume nabo mhlambe kwi-level yakhe, noma ashiye ke lapho ngoba phela nina nayithanda into masibheka eceleni. Thank you so much for your love and support. I appreciate you. Please subscribe if you haven't subscribed. Bye bye.